Undunankulu wesifundazwe uthi bafuna ukusiguqula isifundazwe sibe yindawo enendathane yamathuba emisebenzi. Honorable members, we want to turn the Northwest into a working province, guided by values of respect, accountability, professionalism, listening, caring, and responsive government. Uthi akhona amaphutha enziwe uhulumeni wesifundazwe, kodwa ke abantu bangabi nexhala, zizolunga izinto. Uthi lezi ngqinamba ezikhona ekuhlinzekweni kwabantu besifundazwe ngengqalasizinda zizoba ngumlando. Honorable members, it is my firm belief that all challenges of service delivery are within our ability to resolve and require government, communities, business and labor unions to work together. Bangaphezulu kwamaphesenti angama-35 abantu abangasebenzi esifundazweni iNorthwest. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala kulindeleke ukuthi yena ayethule ngolwesine oluzayo inkulumo azobe ibhekise ebantwini besifundazwe iKwaZulu-Natal. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC.